Wami, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngisho ngoba sengintandane yengenababa, ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngisho ngoba sengintandane yengenababa, ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngisho ngoba sengintandane yengenababa, ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngisho ngoba sengintandane yengenababa, ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba wami. Ngizomshaya ngesibhamu, lo muntu wabulala ubaba. Sanibonani bafowethu, ngiyabingelela kakhulu la kufinyelela khona lo mbukiso. Uma toll gate lo, umfana wase South Coast, endaweni yase Harding, eSantombe, esigodini ekuthiwa iWasihoqo. Bafowethu, ku 2025 ngiza nomsebenzi omusha engicabanga ukuthi nizowujabulela kakhulu. Ngiyafisa-ke ukuthi kulo msebenzi nenze into enayenza last year, nangeseka kakhulu bafowethu. Sikhuluma nje nginamamiliyoni engiwashayile emsebenzini wa last year, engifisa ukuthi nakulokhu nikwenze. Ngiyaninxusa kakhulu nikwenze nakulokhu, niqhubeke nokungeseka, ngoba njenganithembisa kona kukhulu enizokufica emsebenzini uma uphuma. Lo msebenzi ozophuma nizowujabulela kakhulu. Ngizamile ukunijabulisa, ngalwa ngawo wonke amandla ebenginawo, so kusele ngakini-ke manje ukuthi nina nizwa kanjani. So nje bafowethu, ngiyabonga kakhulu i-support enanginika yona last year. Ngiyakwazi ukuthi negama lami ngilibone selingcono kakhulu kunakuqala. So-ke ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ukuthi umsebenzi usazophuma nje niwuthokozele kakhulu uma uphuma kakhulu, ningi-supporte, niwudlale endaweni ezifanele. Ngiyabonga kakhulu. Ngayithanda, ngiqala ukuyibona intombi, ngiqala ukuyibona, yabe sengitshela ukuthi iyona indiswalayo. Mina ngayitshela ukuthi anginandaba mina yini ukuthi ndisoka inqobo nje uma izonginika lolu thando engilifunayo. Oyithanda, ngiqala ukuyibona intombi, ngiqala ukuyibona, yabe sengitshela ukuthi yona indiswalayo. Mina ngayitshela ukuthi anginandaba mina yini ukuthi ndisoka inqobo nje uma izonginika lolu thando engilifunayo. Ngayithanda, ngiqala ukuyibona, yabe sengitshela ukuthi yona indiswalayo. Mina ngayitshela ukuthi anginandaba lokuthi ndisoka inqobo nje uma izonginika lolu thando engilifunayo. Ayithanda, ngiqala ukuyibona. Ngimtshela ukuthi iyona into esokalayo. Mina ngayitshela ukuthi, oh, nginandaba mina yini ukuthi ngisoka inqobo nje uma izonginika lolu thando engilifunayo. Oh, ithanda ngiqala ukuyibona intombi, ngiqala ukuyibona, bese ngitshela ukuthi yona into esokalayo. Mina ngayitshela ukuthi, oh, nginandaba mina yini ukuthi ngisoka inqobo nje uma izonginika lolu thando engilifunayo. Ngayithanda ngiqala ukuyibona, yabe sengitshela ukuthi yona into esokalayo. Mina ngayitshela ukuthi amandawa lokuthi ngisoka inqobo nje uma izonginika.